Nangimale blep mahlaba hlangana lo nje ngemfoloko umama akasangithanda usethanda amantombazana ngoba ngibona nginjena mina ngafelwa ngibaba. Untombi zasophongolo ziyamqoma ziyamiyeka ngoba zimbona ephuma kanjani. Uhlabana bethu akahlabananga. Bekhomba izintandwakazi umbodla ziyashuka zikhweze emthini ziyahlisa ziyayinikiza. Umjivazi wendoda endala. Ukuthiwa ukhathide muhle lo ukhathide omnene ongagxobe ezitheni zakho khetha amabala. Lensizwa le ekhuluma la umfoka Miyeza kangimazi. Kodwa ke kuyabonakala ukuthi yena uyangazi angazi ke ukuthi ulwazi olungaka ulithathapi kodwa ke ngiyakuhlonipha imbono yakhe futhi bengeke ngiyiphendule ivideo yakhe kodwa ngibona ukuthi mhlambe naye njengensizwe benesibindi yaqonda igama lami yakhuluma ngalo ingathuki inhlamba nama ngiyenzela inhlonipho engizokusho ngikusho ngaphansi kwegama lakhe. Niyabona bafowethu mina ngineminyaka ewu44 angaze ngihluphe umuntu njoba ngikhona nje angaze ngihluphe umuntu ngiyilunga le-IFP elingakaze libandlulule amalunga amanye amaqembu kuyaziwa ngisho kwaNongoma bengisebenza khona kuyaziwa ukuthi mina angibabandlulula abanye abantu. Umntwana wakaphinda ngene ubaba wami wangikhulisa wakhandwa iANC. Ubaba wami uGabriel Ndabandaba wayesebenza noANC. Owami kubaba ozala mina uMakholwa ayahleba ke wayesebenza nomntwana wakwaphinda ngene kusukela nje waze wahamba emhlabeni. Ngahlakaniphela kuyo ke mina iIFP. Akukho mina engike ngikwenze ukudicilela phansi igama leIFP. Kukho konke engikwenzayo ngikwenza ngiphakamisa igama leIFP. Ngingasho futhi ukuthi abanye abantu ababona abantu, ngingasho ukuthi uANC awubona abantu, yikho ngiphila nawo wonke umuntu futhi angizenzisi. Ngibathanda ngeqiniso mina abantu uma kodwa umuntu engenzela into okungeyona futhi ngiyaphumela obala ngisho noma ngabe ungwaliphi iqembu ngisho. Bafowethu namhlanje ngizozwakalisa ubuhlungu enhlizweni yami. Ngibhlungu enhlizweni yami, ngibhlungu lokho kwangempela enhlizweni yami. Mina akho ngisho yedwa umholi weIFP engeke ngimfonele ngisho umengameli wenkatha njobe khona. Angaze ngimfonele mina ngithi ngilambile. Ngisho umntwana okwaphinda ngene uyo bengipha into. Kodwa angaze ngithathe ucingo mina umkhulu ngimfonele ngithi ngilambile. Angaze ngifonele ngisho yedwa umholi nje weIFP emlandweni wami wokuphila. Angaze ngifonele umholi weIFP ngimtshela ukuthi ngilambile. Kodwa kuyenzeka ngilale ngingadlile izinsuku. Manje ngiyoqeda u10 months ngingasebenzi ngaxoshelwa into ehlobene nepolitiki. Akekho umholi engake ngaya kuye ngayokhuluma kabi. Ngisho yona insizwa yakithi lephethe uNongoma lapha njoba ingixoshile nje emsebenzini akukho lapha engeke ngakhuluma kabi ngayo khona. Ngoba mina ngiyindoda mina ngafundisa ukusebenza ngiyayisebenzela ngiyayihlanganisela. Yebo ukuxoshwa kwami emsebenzini ngixoshwa ngendlela engenalo iqiniso kungiphazamisile mina empilweni. Kodwa ngikwazi ukuhamba ngikhalela izwe ngiyindoda ngingaka. Niyabona? Mina ngathatha isinqumo empilweni yami sokuthi ngoba mina ngiwumphumela weminikelo. uNkulunkulu wenza abantu baba nesihe kimi ukuze ngikhule ngibe ngaka. Nami ngicela ukuthi nginikele ngalokho uNkulunkulu angipha khona esizweni okukhulisa isizwe. Ngicela kubo bonke ke mina abantu ngisho ngabe usomabhizinisi ngisho ngabe ubani ngiyacela kuwe ngicelele izingane futhi ngiyikhombisa iproof. Ubaba ojwayele ukungisiza nje noma engathanda ukuvela omunye ubaba waseXhopho kuthiwa umbona ojwayele ukungisiza mina isikhathi esiningi uma ngayenza lezi zinto zezingane. Kulokhu kokuye emhlangeni ngisizwe ubaba uMtolo ubheka iMtolo lo unobhala kaANC. Njoba kade siye emhlangeni sithi thatha indodana yakho siye emhlangeni siyofundisa izingane zabafana ukuthi intombazana mayigqoke kanje isuka ingonile isuka igqoke kahle empeleni into ofanele uyibone entombini izinqa imfasa nkomo iqole umhlane isisu iyo yonke into intombazana ifihla ingaphambili kuphela. Siyofundisa izingane ngoba siyabona izingane zithukwa la emarenki zithukwa la emadolobheni phambili mayidlule emahostela ziyathukwa ithukela ukuthi sithiwa zigqoka izinto ezimfishane. Kanti umuntu wesifazana osemncane vele intombi kufanele uveze umzimba wakhe ngoba insizwa yeshela lokho. Okungiphethe kabi ke ingane zakwethu mina kangilutho la emhlabeni. Angilutho nje Nkosi yami ngiwumuntu nje wakwaNdabandaba oyithandela isintu oyiphushela into yesintu ngemali yami yakithi ngidayisa imbuzi zami ngenza into yami.
into ebhlungu ngithola ukuthi kuzo zonke izinto engizenzayo abantu abazama ukungivimba abantu beIFP. Umuntu axoxela umuntu weIFP ngenjabulo emxoxelela ukuthi uyazi ade ngikhuluma nophakela umthakathi udinga usizo lukanje kanje ngizomsiza. Kusho umuntu kaANC, kusho umuntu weMK, kusho umuntu weAction SA, kusho umuntu weDA. Kusho abantu bamanye amaqembu bexoxela umuntu wenkatho ukuthi uphakela umthakathi ade ngicela usizo lweingane kanje nansi iproposal yakhe. Iproposal yami ivinjwe umuntu weIFP. Ibhlungu baholi lento eniyenzayo bafowethu. Ibhlungu lento eniyenzayo ukuthi nithi ningasisizi ngalutho. Kodwa manizwa kuthiwa khona abantu abazama ukusisiza nina nivimbe leyo nto leyo. Kubhlungu ngoba kukhona abantu abayibizwa ngezigwili. Esihlangana nabo ngisho la koma VIP abayibiza ngezigwili. Kodwa uma kuxoxwa ngathi phambi kwabo ngezinto esizama ukulekelela ngazisizo, kube yibona abavimba leyo nto. Avimbe into umuntu angazange afune ukuyilekelela. Angizuzi lutho weingane zakwethu mina ngokusiza izingane zabantu. Ayikho into engiyizuzayo. Kodwa kubhlungu kuyazwela baholi beIFP ukuthi uthi uminister uphethe inqwaba yezikhundla uphinde wena ube nolimo olubhedayo ngophakela umthakathi ongazange kufune lutho. Abaholi baphethe WhatsApp bami ngibabhalela ngibacela ngithi ngicela bengilekelele ngoba ngazi ukuthi iqembu leIFP liyiqembu elazisana kakhulu nezinto zesintu nobuholi bomdabu. Iqembu leIFP ilona okufanele ngabe lixhasa lama programs engiwenzayo nama programs enziwa abantu abaningi asukumisa izinto zobukhosi nabheka izinto zokuvuka kwesizwe. Kodwa ngithola ukuthi mina abaholi beIFP ibona ngingasebenzi, angifune imali, angeke size silambe kwandabandaba thina. Safundiswa thina ukusebenza. Ngisho intombi eqome kwandabandaba into yokuqala eyenziswa yona ukufundiswa ukusebenza. Ngisho ingane yakwandabandaba umfana wami ona 8 njengamanje ukwazi ukujova imbuzi, ukwazi ukufutha izimbuzi ayidibhe ngoba kwandabandaba kufundwa ukusebenza. Akekho umholi engeke ngiye kuye ngoba ngingasebenzi 10 months wonke angisebenzi, kodwa ngikaze ngiye ngisho koyedwa umholi, ngisho la ku social media angaze ngigxeke umuntu ngokungasebenzi kwami. Kodwa ngithola ukuthi abaholi beIFP mabehleli ema VIP bakhuluma kabi ngami, bevimbe ngisho abantu ke abafuna ukungisiza ngoba nina niyazi phela ukuthi ngiyinkatha mina ngeke ngiye ndawo, ingakho ningenamsebenzi nami. Abaholi beIFP bakhokhela izingane ukuthi ithuka abantu zingene einkingeni zibeke impilo zazo engcupheni. Abaholi beIFP abenza lokho. Abaholi beIFP bakhokhela izingane zakwaNongoma kwaMandlakazi ukuthi zidestabilize uNongoma. Izingane zakwaNongoma zikhokhelwa imali ukuthi zidestabilize ukuthula kwaNongoma ngoba nje befuna ukuthi bekhombise ophakela umthakathi ukuthi abazona izinsizwa ngoba nakho bahluleka ukukhuza izingane. Weingane zakwethu uma umuntu eyinsizwa ukhuzwa eyinsizweni, akekho umuntu oyinsizwa okhuzwa emafonini, akekho umuntu ongekho eviyweni ongahambi nezinsizwa okufanele akhuzwe yimi, akekho umuntu eningakaze nimbone ehleli nabantu bakubo eseviyweni lakubo ekhuza iviyo ekhuza isaga phambi kwenduna bese kuthiwa lo muntu ufanele akhuzwe yithi. Amusana ukuganga ngathi xovani qhube kanje nelixovizwe. Kodwa kubhlungu baholi beIFP, kubhlungu uma mina ngelinye ilanga ngingathatha isinqumo sokuyishiya iIFP ngenxa yalobu buhlungu eningenza bona, ukuthi niphume iqhubu lokwenza isiqiniseko sokuthi ayikho into engizoyenza, lokho engikwenzayo, lokho engiyikho iyona into engayifundiswa mina, lokho engiyikho iyona into engayifundiswa. Uma ngahle ngithi ngiqale enye into manje ngizobe ngimosha this whole experience yokukhula kwami ngize ngibe ngaka. Ayikho enye into engingayiphila. Ngeke ungithole ngihlele ema VIP ngiqabulana namanye amadoda mina. Ngeke mina ngize ngisithole isikhundla, ngiyazi ukuthi ezinye zezikhundla ngiyitholi nezinto okufanele ngiyithola ngiyitholi ngoba vele mina angikhwelwa mina, angeke ngize ngikhwelwe mina. Bonke labo mbuncane laba bombuncane nibakhwelayo balungile kodwa mina ngeke ngize ngikhwelwe. So kubhlungu ukuthi ngithi nginganihluphi ngalutho. Baholi bami niphinde futhi nihambe ningivalela kanje, ngiyakuthola lokho ke kungiphatha kabi kubhlungu kimi ukwenza le video njengamanje. Kubhlungu enhlizweni yami ukuthi ngiphimise lamagama engiwaphimisayo njengamanje.